lapho ngabona khona ukuthi umuntu oyinkosi akamthandi umZulu. Lapho kufanele sheshe icaciselana. Kwazeke. Usho nje? Ngizibonele mina ngokwami. Ngayibonela ngokwami. Ngeke ngitshele omunye umuntu. Kanti uyena ozongijikela. Wangishaya mfethu. Ukushaya ngani? Angishaya mfethu ngomuntu. Shanga umuntu ontswembu. Ngabuya ngabaleka. uNkulunkulu wangisiza ngezala. Ngithe mengizala sengaba fucked up. Yeah. Yabona hlangana nombhemu lokuthi usifiso ncwane. Singona naye ushoshoba. Sifiso ncwane bekade usikhothini. Muphi? Lo mculi. Umculi. Wasemthwalo. Ibhadini. Ushoshoba shoshoba naye. Ubehlala emgwaqweni naye? Yebo. No, hayi mina ngijena mina abantu bangazi nje umuntu nje oyibluff yonke nje. Mina ngeke uzungitshele mina ngempilo yala emhlabeni. Ngoba mina ngiyibonile, ngiyibona ngimncane. Yeah. Yendoda. Thanana nentombazane. Mina funa uqala sazi igama yabo lo. Igama lami nguMoses. Oh Moses. Wakambatha. Oh yeah. Emlazi kaSi. Kasi. Emlazi. All right. Okay. Mfethu. Welcome to the show boy. Yes. Uzofuna ukuhlala endaweni njalo? Yebo. All right ma, igama leshethi izothi homeless ne? Yeah, homeless. Yeah, so sixoxa nabantu abahlala emgwaqeni abangenazi indawo zokuhlala and stuff like that. Yeah, kodwa ngi-end up senginayo mina. Oh, usunayo manje? Yeah. Okay. Awukutshele istory sakho ngoba ngiyakubona. Ucatshangelwa abantu wena. Yazi mfethu. Bengise human store. Endaweni ingala Western Cape or Cape Town. Yeah. Ngathana nentombazane. Ngabona intombazane ngisebenza security. Yeah. Security officer. Yeah. Ithe mase ngithi mfethu engayithanda lengane. Sathola ingane yokuqala. Ithe mase sithola ingane yokuqala ngazibona ukuthi angisaziphileli mina. So khona umuntu engimphilelayo. Yeah. Hey mfethu uthempilo mfethu mangiyibheka. Ngayibona ngathi bangcono. Yeah. Waya sathola yesibili. Ithe mase kufika usisi wami. Le ntombazane yangamthanda usisi wami. Kayibuza ukuthi awukanjani. Yathi Durban Nights. Kathi mina vele ngiDurban Nights. Ngisuka khona. Wathi yena hayi engase ngibona ngathi manje ungifaka abantu bakini and nina you using umuthi amaZulu. Asebenzisa umuthi. Kathi mina ngikaze ngisebenzisele umuthi. Awukwazi ungibona mina khona umuthi awubona la endlini. Yeah. Sekuthini? Kanti uyena ozongijikela. Wangishaya mfethu. Ukushaya ngani? Angishaya mfethu ngomuthi. Shanga umuntu ontswembu. Ngabuya ngabaleka. uNkulunkulu wangisiza ngezala. Ngithe mengizala sengaba fucked up. Yabona ngaqala ngihamba la bonke odilena belungu nje okubobona nje bengikhalela bengicabangela bethi lo mfana lona akumene ngabunjini. Kodwa mina ngakwazi manje. Ingane wangishiya wangenza into yonke. Sengihamba ngingunebethoni la esitratweni. Yazi. Ingoma. Umndeni wami angizwani nawo. Bengawufuni. Ngikazi ukuthi yini. Bezama ukufika, bafike kuyo yonke le ndawo nakule ndawo le bebefika. Kodwa mina ngingabafuni ngibaleke. Bengibuza ukuthi why? Ngazitshela mina ukuthi uNkulunkulu kodwa ngabe yini. Kodwa egcineni ngabatshela mina ngathi angeke ngize ngikuthathele lutho. Mina ngizokwenza lokho ongikwenzayo ngoba uNkulunkulu ungiphile. Lento angiphe yona. The manje mase ngibheka abafethu bahlala abantu emhlabeni athi umuntu ufuna ukuze eThekwini. Athi umuntu ufuna ukuze eThekwini. Uzokwenzana eThekwini? Uzomosha isikhathi sakho noma uzosebenza. Omunye umuntu ngeke aze ayenze lento. Kodwa empilweni uma wami nobaba wami bayengizalela ukuthi mina ngibe capable of something. Yeah. Kodwa today buka namhlanje. So bekumuphi unyaka la kade uqala ukuthandana lo sisi? Mina ngithandane naye ngo2003. Ehe. Wangimosha. So wenza ngamuphi unyaka la eThekwini? Mina ngo2016. Sengibuye So sesihlukene. nihlukane nganini? Sihlukene ngo2015 ngoba bese ngithole neRDP ngale yendlu. So ngeke ngiseba nayo iRDP mina. Ngoba manje ngayithola iID yami yasho ukuthi lo muntu una iRDP ngiyaza thola. Hlala bapho manje iRDP yakho? Angasi mhlawumbe wayidayisa ngasi. Wamshiya kuyona wena? Ngamshiya kuyona unekubo umzomkhulu wakubo. Ngala iRDP yami. Kanti ungumjondolo. Sayizabhala sinenamba.
aphetha sekutholakala i-RDP wangikhipha Umndeni wakho owakupho wakhona kulela site noma wala? wala Oh. wangikhipha. So kade ubuya la wabuyela emndenini wakho noma wabuya straight Ngavele ngabuyela la eBluff mina. wangabusayi ekhaya? Bese ngisaba ukuya ekhaya ngoba manje bese nginesikhathi ngingayi ekhaya. Ehe. Manje ngisaba ukuthi ngizothini ngoba khona abafethu abangasekhaya abangishontshela iradio bangishontshela into zami ngoba phela manje bakwazana bona mfowethu ngiyabazi umndeni esikhule nje sazi ukuthi lo mndeni ungawusukeli kodwa mina bangisukela kodwa mina bengikwazi ukuthi mengiholile banike noma into uncanyana bengakasebenzi kodwa buka namhlanje bangenzani. Umhlaba kusho ukuthi uyinto enjani ingakho ngisho mina ngithi yabona umuntu ongakaboni ngeke aphinde abone asisekho isikhathi manje esokuthi wena uzozama yini ozozama fanele wenze ungazami emhlabeni asisekho isikhathi sokudlala ubona isikhathi sokudlala qhubeka udlale wena ubona isikhathi sokuphila abantu abaningi baphele benama future bright beqedwa abanye abantu thina omunye umuntu ugibela phezulu komunye umuntu abathi egcineni athi simunye kuyiphutha lokho ngoba mina ngiyokutshela igama engilaziyo ukuthi akazange umuntu wazalelwa ephutheni umuntu uzalelwe empilweni yakhe azohamba ngayo indlela yakhe uNkulunkulu uhlelelile indlela kodwa thina asikwazanga. Okay, njengoba usubuyile la abantu basedladleni bayazi ukuthi usula eBluff. Bafikile bakhala ngabaleka angisakwazi ngiyasaba Cha manje mase kuzabona kuwena wayo baleka. Manje bakhala ngokuthi ingane zami ziyakhala. Okay. Ziyangifuna. Kade unezingane ezingaki? Ezo3. Hawu. Lo yasisi unezingane ezingaki naye? 2. Oh. Eyodwa yaseHammersdale. Hawu. So le yaseHammersdale uyithole nini yokugcina noma yokuqala? Ngiyithole mina le ngo2017 le. Usubuyi. Ngisengila. Ubuhlala lapha kanti? Mina Ufika. Mina bengihlala eFinland. Ubuye weza la eBluff ungakahlala emgwaqeni. Ngaqala la eBluff ngabe ngasuka ngaye eKapa ngabe ngadlalela la emgwaqeni. Namanje ngisahlala khona. Cha ngibuza ukuthi lengane oyithole eHammersdale ubuhlala phi naye? Bengihlala eFinland. Oh kaba. Ka Stephen East uLouis International Equity Accountant. Oh. Awuphesheya manje use-UK. Ubuhlala kwakhe. Yeah. So wavuka ngalo sisi lo. Ngavuka ngalo sisi. Oh. Lo sisi ke usho ukuthi waye wangithanda ke. Manje lo sisi wena mfethu yazi wenzani? Hey. Asuke mfethu ngona nama bo. Indaba zokuphuza. Yeah. Shuthi yabuthanda noma uzudakiwe. Utshela umuntu ngithanda kakhulu kani so wenza iphuza. Yeah. Ayiyamdlalisa nje Wamshaya. Empama yona. Ngithi ngiyambona uyakhala. Ngamncenga kodwa yena owakakhawula akakaza shawo. Even ubaba wakhe akaza mshaya. Kathi mina yibo bengihlalisa bengakujayi nje besicabananga senzanga lutho. End of the road. Kwabo kuhlukana kweni lapho. End of the road baba. Wakhala wafonela usisi wakho omdala wangifonela wangibuza ukuthi hayibo uyenzele ngathi yazi sisi. Ubuyazi uyangazi na ujwayele ukudlalisa bengimdlali uthi hayibo silindile uyasho nje ukuthi ubedlala nawe anixabananga yini manje pho ukwenza kanje wathi yazini usisi wakhe mhlawumbe sethola enye indoda mhlawumbe akasakufuni kathi mina kanjani kathi lengane pho izokhuliswa kanjani wathi hayi ngiyeke ngifundisile vele ngikhulisile nginikile imali ukuthi mahamba ufunda manje setshela uhlala phila ubani manje lo sisi? Usilindile. Wena wamnikeza imali wena? Ngamnika 17,000 kuboleka ngomlungu. Imali engangaze ngikhiphe ekhaya. Kayinika yena. Kayikhokhela futhi. Eloke ibamba kancane umlungu, ibamba kancane. Wangitshela umlungu wathi hayi uzothatha u10. The rest leave it. Ngoba ngiyakubona uyasafarisha. And wena uthanda ugqoka into ezibizayo and manje awusakwazi ukuthenga. Ngithi kufanele usebenzele ingane nomfazi. Ngangitshela ukuthi umuntu ozongiphilisa ngoba bengikhubekile ngala ngitshela ukuthi lana kumina uzoba ngconyana wangahlangana buka namhlanje. So nesikhathi singanani uyigcinele lengane yaseHammersdale? Ngigcine ngo2019 isencane. Isencane
Yeah. lokho ngimane ngifona wagcina wablock lokuzana ifoni yakhe washintsha isim card yabo Yeah. wabese watshela uhlambile washo usisi wakho wathi angakutshela ngathi unendoda Lezi ezangalena. hayi ezangale ke ngave ngakhohlwa ngaso ngamoshakalelwa kakhulu mfethu angibuyanga mina ngaphuma mina mfethu ngigqoki kanje ngaphethe ngisho isikhwama bethi bazongibulala lapho ngabona khona ukuthi umuntu oyiqoso akamthandi umZulu lapho ufuna sheshe ecaciselana kwazeke Usho nje? ngizibonele mina ngokwami ngayibonela ngokwami ngengitshela omunye umuntu ngayibonela mina Yona hlala isikhathi esingaka nalosisi lo. sesiqalile mfethu iminyaka even i-time elincane ishone ngo-2017 libona lento lo lingitshela ithi hey lapha asobo uthi mesephuzile hamba ekubaba kodwa bengaphuzanga kaye ekubaba ngiyibuze mina ngithi hayibo buye kwenzani lapha ngizokuthiwa wena bolapha buye kwenzani athi hayi ngiyoncokela utata le nto lo tata lezi ayibuka mina ngathi asho ngathi yabo lo muntu lo utata kancane kodwa ngivele ngenza into eyodwa qala wangishaya la hayi ingozi Ukushaya ngani? ibhodlela Awuchaze lelo suku ukuthi kwenzakalani nje kalelo suku. Yabona Kwabona nje- nihleliphi kwenzakalani kanjani? afika mina naye wathi masihambe siye eka-Shoprite e-Human Store ayisahamba wathi mangikhiphe imali ngathi mina yini indaba ongayikhiphi ngoba manje uyangibona mina ngibanjwe ibhabhalazi ngifuna ukushaya noma ubhiyo wodwa nginawo 50 rand la mina likhathi uyayazi pin code yami uzongithola lapha wathini kumina wathi sengiqala ukuhamba ngiya kule mantombazane kade amapha amantombazane ngoba khona intombazane nje lapha wathi mina mengakufica uhleli nentombazane uzobona ngathi okay afike ngathenga ama-black label awu-2 nogwayi ngaphuza ngabheka thembe nje ngithi ngiyafika uthi dala engilindile khamiseleni ngithi awukahleni bo ngoba ngitshele ngathi Uhleli wedwa lana namuhla ngedwa endaba. sekuyaba mfethu siyacabana ungibukisana nabantu manje lana bo sengiyamchazela ngithi awu mfethu songaze futhi ngisuse endlini mfethu ngisusele ukuthi uzongenza kanje okungcono mfethu ungcono ukuthi ubovu wathatha ikhadi uhambe wedwa nami ngiyosala ngiyibonela wathi okay asanga awu manje uphiya ngisawuqedanga khotha igcwele lena enye ngisengiyivulile sengiyishayile abantu bangibona ukuthi lo muntu lo uzwa ngalo sengiyahamba ngadethiza ka-Shoprite uthini uthi mangiqhube i-true Yeah. yena uyathatha sho ukuthi mina ngiboneni into engiyithandayo esitolo ngiyithandeleni for ingane yami sibone isibhamu lesi ngathi si-pellet Yeah. lento efaka amabhonki Ngiyabona. thengele xabanela lo kwathi mina ngifundisa ingane indaba ey'bhamu kanti le ngane ihleli ikhala njalo isifuna lesibhamu manje imali ikhona uhleli nginganayo imali ngaleza sikhathi namhlanje nginayo imali fanele ngiyithengele ngiyijabulise nayo wathi uzothini mayikhipha abanye abantu ameso ngithi mina izoyenza kanjani ngoba phela iyayazi ukuthi izokwenza kanjani ngizoyitshela ngubaba wayo hey ndoda ungibilisela amafutha Hayibo. ngibilisela amafutha kanganaka ngifuzile kathule njengoba ngibona nginje Njoba ushaya njena? ekhaya bazi ukuthi nginje enye into ezazonginika inkinga ekhaya le ukuthi bazongibuza ukuthi ubalo kwakushisa So kathule isilonda samafutha lesakushisa. wengishisa ebusweni ephebeza lento yonke le ndawo le kanginje mina yabo nje ngisizo cream Ha. engawuthengelwa umlungu ngangisafarisha kakhulu yabo njengoba kunje ukuwoma bengingahlala endaweni bengifuna ngicatshe ngihlala endaweni kwi-shade lapho engekho khona ku-TikTok even ngikhona abangazi ku-TikTok uyami mdluli ngingazibiza kanjalo Yeah. ngathi ngidlula ngendlu yakhiwe Yeah. ngoba manje bangibona ngiyabona ukuthi ayikho lento engiyenzayo kodwa ngamtshela ngathi sisi angaze mina ngakushaya angaze mina ngibe umuntu ofana nomuntu ongathi mhlawumbe ngingaliwa ngaphandle kokuthi uma wenza into wrong nami engenza into wrong ngiyashesha ukuzithoba kuwena nawe uzithobe kumina kodwa yini lo yenza
wathi Fuseke uyizule ngibiza ngenzule wathi ngiyinkwenkwe ngiyinkwenkwe mina ngiyangentabeni ngathi mina kuyona isiko lethu lelo thina siyenzi lo thina sazi ukuthi uma ukhula uye uma wakho kusesibhedlela wenze ukulungisa lokho okulungisayo phelile futhi akuyona indaba yabantu le indaba yakho kodwa manje sekuthe ukuthi ngikwichichi sezonke ngathi akulungile wathi uzobona wathi ngizobonana wathi uzobona wathi ngizobonana hayi buya esibhedlela uyabona ukuthi ngina one arm umsebenzi angisawayo emsebenzini ngicakwe nomuntu lana ungixakile mfethu ngoba ngazi ukuthi kahle yini inkinga mase ngithi ngiyayibuka le nto hayi athi ayazi othi ngiyekubaba ngifika ngamtshela itime elincane time sengikhathele kanje and uthe uzobona ngithi mina mfethu ngibuya kwitime ngabona abantu abaningi beza la endlini kimi bathi mina kanti khona iphoyisi phakathi awu bathi bazoshisa umuzi lathi iphoyisi mani mina efanele ngiqale ngibuze le nto iphine i-necklace u-18 current walo 18 current ipiring yalo ana uyazazi la hlala khona ngigqoki lo nto hayi bayithatha wabese labuza iphoyisi uqambelana manje ukuthi wena uzidayisile lezi ngithi mina usahamba watshela abantu ukuthi uyidayisile lezi ngidayisile mina ama-jewels akhe lapho-ke amchitha amaphoyisa bachithwa nalabantu theme ngibuya wabuya bachitha awu 3 efuna ungichitha ngathi hayi ngeke let's go to my mother ambulicious angangibuyela ekhaya ngangitshethi ngibuyela ekhaya athi inhliziyo ebhasini isithi susithi ngangigibela ngathi mina no angingabuyeli ekhaya angihambe ngiyozama ukuphatha eblafu ngoba eblafu bayangazi bayakwazi manakhe before uze la eblafu indaba yomuthi umenshini indaba yomuthi ekuqaleni wayibona kanjani ukuthi ukusebenzisela umuthi ukushayela hayi ngatshela umngani wami usho ukuthi wambhaqa mina ngiboni mina ngiyazi kwayilona wangitshela umngani wami athi mfethu sikhule sobabili kwaZulu Natal lo muntu ngimbone enza ukuthi ewasha ikhipha zakho ngomuthi ngathi umuthi awashi ngamanzi wathi hey1 phaphama la ngalokho lokulele wena ulele intonga yangathi hayi umfazi wami lo mawe ngani zami bathi uzobona kaphikisa mina ngaba nenkani kanti mina ngibona ukuthi umuntu leyifethu ungenza umkhovu mphila ndoda kakhala ngelinye ilanga isikhathi abome ngekho ngifise ngathi ngambona la manje kodwa mekhona nginyanya ngathi angangabikho futhi so angizazazi ukuthi which is which kahle yabo nje impilo wena ndoda mina ngiyambuka umuntu ngijulele ngisho ngithi hayi kumnandi mesemnandi kodwa ngelinye ilanga uzobona kufanele uthi uyihlele useseqaleni ukuthi lempilo lengiphilayo njengamanje shoot soqhubeka ngayo uma uyasiqhubeka ngale mpilo hayi wena sizame ukuxoxa ngomunye umphini so usubuyile la eThekwini awukazi wasebenza kwenye indawo kuphi la kwasebenza khona usebenzile taxation and advisory kuphi taxation and advisory bengenza i-commerce esikoleni ya ngifuna uba i-accountant ngafinyelela khona nguye lo mlungu engikutshela ngayo ngithi use-UK wami upartner wakhe wantshontsha imali engange-2 million wayiphosela kukhazini wakhe wathi umlungu fuck South Africa esa zonke izinto yabona ngazibuka nami ngazibuza ukuthi yabona-ke okusho ukuthi manje kusasa liphelile wanginika 75,000 kade sehamba bathi imali yeminyaka ewu4 engimsebenzeleyo but ngiyaphinda buka ngayithatha le mali nganika lesilimo saseHammersdale ngakhohlwa ikhaya mfowethu buka mfowethu kutshela iqiniso ngakhohlwa ikhaya nganika lesilimo ngoba phela ngithi intombi uma wengane kanti nawe uzongijikela sethole elinye isoka yabo lapha kubo bengifika nobra wami wasemlazi wahamba ngenesanje qhayiqhayi sishaya icross ithe sihlahla ngo-reverse bathuthe bese ubaba wakhona ngebhodlela lakhe uyalazi nento zakho ayiphuzayo bese siyihlalela
engibiza ngomkhwenyana Mm. kodwa buka namhlanje hamba endleleni nethwa imvule ilanga imvula izulu wonke izinto Mm. phelela la kumina so manje ngiyabona ukuthi angizazi nami ngizothini bona ngiyiphathela nje ngikhathi imoto nje bengibona ngiqokile ivest nje Yeah. kanje futhi akumnandi Mm. akumnandi futhi ukubona abantu bejabulile wena bekhona into engaphakathi that's a glitchy conscious nembeza uyasho ukuthi ish ngabe nami ngisho ukuba ngangenzanga kanje so manje where I end up in fact so impilo yami manje ngiyazama yabo nje ngiyathandaza nango New Year ngo12 bebethi kuthandaza ngo12 ngaguqa mina ngathandaza abanganini kahleni nabo siphuza bathi mina uNkulunkulu ngicela ungishintshe lempilo akekho umuntu ozongishintsha mina engizoshintsha ngoba yaziwa ubani yaziwa yimina iqiniso la kumina Yeah. ukuthi yini enze yangibeka la Yeah. sengizame kanga abangani bami bonke baphumelele ndo Yeah. abantu bengikhulwa nabo bengifunda nabo baphumelele kodwa buka mina and bayasho nabo bathi sasingazitsheli ukuthi wena uyobona ngoba wawuyilida yethu kodwa buka namhlanje ended up kathi mina wathi hayi wawuthanda amantombazane bathi bangithanda amantombazane ngithi no ukukhula Yeah. kwangakona ukuthi inhloso kwesiyethe nami ngangihamba ngifuna kodwa ngithi ngibheke phambili kodwa buke egcineni Yeah. So into ekubhlokha kakhulu ukuthi ubuyele ekhaya yini? ilo bhuti lo wathi uzongibulala Ngibangani naye? wantshontsha iradio yami isoni ye-radio ngangithenge kaLouis Yeah. ngiyikhokhela nge-installment Yeah. i-insurance yakho kwayi-Monarch insurance ngikhokha 60 rand sideway insurance Monarch hayi bangikhipha endlini mfethu ekuseni ngiyafika bathi bafuna uyongithengela uThukhona ngiyazibuza mina ngoba ngisuke emsebenzini anginabhabhalaza ngiphuzanga bona baphuzile so yini inkinga hayi bahloniphe ngoba badala nakumina fika uthenge lo Thukhona ngiwubuke kanje kadlam bhema ugwayi bangibhemisa ugwayi sathi ngithi bangixakazisa kodwa mina angezwi lutho angaphuzi bangixakazisa ukuthi hayi bafethu nangibiza kani manje nisenzokwenza kanje niyabakithi ngithi uyabona ungaduba ngahamba benge ngiyafika isicapha sethi kodwa bengivalile Sivoliwe manje. ngiyafika ayi bayithathile iradio thathiwe kwasalisa phuva usho ukuthi ipika zaseningi kakhulu wasalisa phuva engaphansi kombheko wangitshela mina umama umakhelwane wathi hey Ilapha. kakhuluma ke nami ngoba phela ngangi over anger khuluma ngathi hayi ngawuthatha ngibuyisele into zami futhi ngeke nikwazi ukuthi ngeke bangithembisa ukuthi bazonginquma ngibengazi vele ukuthi ngiyamazi vele ukuthi uyayenza lo ndoda engasaba kufonela isister yami unikiwe umakazwe athi makazolithini kunje athi hayi sesizwile and bayasho nalaba bathi makwafika la bazoqeda ngalo kwahleleka ngabuye ngintlela ngicashile bafike babulala ingane kaSisuzwe Obabola lengane. bona bathi yimini uyangifika bafike bayibulala bekhuluma le ndaba zezinombolo ngoba bazi inombolo bona iziboshwe wathi mina wathi usisi wami ungake ulinge ufike asokubulala ngempela ngahlala ngathi uNkulunkulu ngizokwenza njani ngoba ngiyafisa ukuya ekhaya yazi mfethu bekuyilethuku lezi ezijabulisayo ave kumnandi ukuhlala nekhaya noma unganalutho ekhaya ngingenwa ngalutho kodwa mina ngathi ngiyibuka mina mngani wami hey ngabuka ngathola ukuthi inhliziyo yami ihluphekile kodwa ke ngasho mina ngathi hayi uNkulunkulu usulaleni lento uyayibona ukuthi mina anginaso isona akukho ngisho ile ntombazana le yilowa la nalo mfethu ufuna ungibulala sabafoko ngoba uyazazi ukuthi yabo baphuma sibe and ekhathi na bese abantu base 5 nation usontwa silandela ukhulu wethu so
angaze ngabona umuntu mina ekhaya kuthiwa ushayela umuntu. ushaya umuntu wena azikho mhlawumbe ezakhe igemegeme owazenza njenge-crime noma yini Ngisho mfethu, ngisho ungaya la emaphoyiseni la uwatshela azokutshela amaphoyisa athi hey amsukeli lo muntu yazi gemegeme sakhe lo uphuzela utshwala kuphela dakwacule ngaziwa ngokudakwa ngicule dakwa ngicule kuphela ngicule ingoma ze-R&B hayi bo ngoba ngisuke nganginothando kodwa manje lothando lolo alisekho selimpampa nomoya nje ngiculela nabantu futhi umuntu elifazane mina ngisamfuna empilweni yami ya ngimfuna ngobani hayi ngabona kwanele so manje mina ngiyayitshela nje ukuthi baningi amantombazane uzobona ngene ucream hlala nami ufuna yonke into yabo manje ngiyiphathele insango nayi insango ephaketheni ngiyiphathele ngoba ngiyazi izothi mayifika sizongibuza ukuthi ngiphatheleni ngithi nayi lento engiziphathelele into yakho ibhemayo hayi mina ngoba ngiyazi mengayiphathanga sobe ngathi manje mina yabo usho ukuthi angisagcwali vele basho kanjalo abantu athi awusagcwali kodwa mina ngiyasho mina ngithi mfethu thanda wonke umuntu kodwa hayi ukuthi sithanda so insanga uyibhemi hayi insango ngiyibhema ngangiyibhema angayibona ukuthi hayi ingathi ikhanda lela lihlangane kahle manga uyishayini insango nekhanda lami alihlangane ngoba manje kulokele ngilala esikhaleni yangilalise ngizele bongihlekwa abantu la endleleni kanti ngigadile imoto kanti imoto kuthiwa sesigade mina insango kade alingcono ijini so utshwala nje ophuzayo uze utshwala phela futhi anginantombi futhi angifuni kodwa uNkulunkulu ngibe ngathi ngisanda kukhuluma ngeke ngicela amaphoyisa ukuthi angihambise ukuthi ngazi ukuyobona ingane yami angibuza amaphoyisa ukuthi unamalini kanti mina ngifuna ngizame emalini yibe ukuze ngikwazi ukuyibona le ngane seyindala le ngane le fanele ngazi ukuthi ubaba wayo ubani iplace eMasteni eMasteni lezi ziyangazi lezi and futhi ingane zenjaya iXhosa ke le ezingithatha mina ngiyanithatha mina hayi uphela language yabo ngiyithanda nto le wathi mfethu uthatha ingane mfethu uthi uyosika wabo kanti le nto mase ngiyibona mina ngoba phela ngubaba leli jwabu leli liyathathwa losikwe kudliswa ingane hayi baba mfethu ngayibonela ngangayazi ngayibonela uthi entabeni entabeni lapha ijwabu selisekiwe akomfethu libanjwa kanje donsa le ndawo isala bese umbese wakhona bafu umbese wakhona uthiwe ireza manje ingane yamatho kwathiwa mayisho ukuthi uyindoda yathi yona iyindoda ngathula ngayibuka le nto ngathi mengibuka mina nganingene ekhaya ngathiwa mangiphume inkinga yami angithi ngumZulu ngibizwa ngenkwenkwe kodwa ngasho mina ngathi lo mama lo akayithandi le ngane yakhe ayisika kanje yabo nje mfethu ngathi mengibuka impilo ngabona impilo yami sengenza amasiko abanye abantu sengikhohliwe umthetho wakhona ekhaya kanti ngempela ngiyongibona ngisho hlala la umgaqweni so abekho abanye abantu abayihlobo ongahlala kubona abangahlali la eduze kwalomuzi lo kunalabantu abafuna ukukunquma khona why ungayi kuleyo mndeni le manje inkinga u-anti wami ubekade efuna ukuthi mangibuyele ngoba akanayo ingane abafana so bekuyimina vele ubengithanda futhi from young yabo yabona mina ngadecide ukuthi no kamunye manje uyikinga ngithe ngithi ngiyezwa bengitshelwa omunye umakhelwane ovele ushadele kaMbhelo u-anti wami ushawe stroke la angivezela angisenefoni ke lento le ibani Samsung kathi ngithi hey bangiveze bathi nangu simshaye kanje ngibona sehamba ngenduku uhamba ngathi uyancancazela ngithi ngiyezwa in 5 days ushawe stroke twasekho kodwa ngasho mina ngathi yazi uNkulunkulu wami uba ngamlaleleli u-anti wami washo wathi
ufuna uzohlala la ngoba lo muzi ufanele ukuthi uphathe ugadi kangakwenza mina lo ngaphika nani ngaphika nento engaphikwa nayo buka namhlanje kunjani sho yabona namhlanje mina mfethu angimfuni umuntu ongangikhalela ngimfuna umuntu ongangikhalela mina ngoba angikhalele ukuthi kwenze kanjani imina engenzenze iphutha so uNkulunkulu mina ngifisana ukuthi angirebuild uma ngingane yakhe uma ngingane yakhe angithathe hambe ngishona ngilandele abanye abahamba abangasekho emhlabeni ngaze mina mfethu ngishaye ngisho umuntu kodwa abantu mfethu uma bedakiwe ingozi lethi ngibona ngicwele ingozi ayiphonge angishaya mina ngiphindiseli base bekushayelana mfethu angixoxela lesizodwa istory la khona owashaya wakwenzakalani wazi wathina omunye ubhuti wathi omunye ubhuti kumina mangabe ngimfunela igubhu o5 feet bokhamanzi hamba ngacela kuleli flat ikhokho maphali ngalibona nalo flat lo bhuti usho ukuthi le gubhu uthatha emqomeni mina nginganaki mina usengishayela ukuthi ngimnika igubhu engcolile ngithathe le gubhu uthathe emqomeni ngicabanga ukuthi yena angaphunza esemqomeni angishaye mfethu angishaye athi umfazi wakhe kodwa wena umsukeli yini indaba ongalifunelanga wena wathuma yena so mshayela ukuthi ngithumile lokushaya kanjani ngani khona lento le bathi induku ye hockey stick sho ubona nalana nje njoba nje yabona nje ingalo yami ingasakwazi nayi thambo lelo sho ngibe thambo la ngishaya ngangiviki ngiyavika ngishaya akhalo sisi wathi hayi ngcono ushaye nami nomuntu akenzanga lutho thina simsukelile thina belifuna amanzi wathi wena ufuna igubhu kuyena wahamba wazama igubhu ukuthi ngcolile phela nayo behamba yozicela akahlale nezigubhu kunazigubhu mina sho angishaya mfowethu yo ngaphandle kwaleso sikhona mhlawumbe esinye istory la khona wacishe washona ke mhlawumbe uthi kwenzeka isituation mhlawumbe ya kwenzakalani omunye umjito bengiphila naye la eBeach bayazi bonke bamgodusile kanjani usemakhaya ya kwenzakalani saniwa umama bengimvalela ama-toilet mina bengivala ama-toilet la bakhala lapha yena ubuyahamba elebo hamba indawo zakhe abuyathi vele ngiyazi ukuphela konyanga uyangiqaqela anginike lo mama 500 bese ngithi mnganami sinyongo siye la kaSpar phezulu sesithenga iphalipheleyo yaliphala mpala ngiyayibona uthulile sithenga ibhodlela levote sibuye sihlale la emva kweli la ngihlala khona kwesami phuza ayikusho ukuthi manje sengitambama ngithi mina mahamba uthenga enye impala bese siyiphuza ebusuku endoda lo mjito kanongiplanela mina ngazi umphini wepiki yawazi umphini wepiki azwa ngawo mfethu ushongilele waze waphukela kumina umjito omaziyo lo esihlala naye siphile naye iminyaka kangakwazi ukuhamba bengakwazi ukwenza lutho ngithathwa ama-osisi laba abasebenza la kamasipala ngihambe ngiyochama bangisetoilet kwesinye isikhathi ukushayelani befuna le mali manje akayiboni ukuthi lapho shothi bekade ngilele ngikhothuza shothi akayiboni ukuthi ngiyibekile so yena udecide ukuthi mangishayele nje ngiyikhothuza seyifile mina yebo so kwaba nzima ukuthi ngiphindisele ngayithukela ngaze ngathathwa ngayiswa esibhedlela ngadluliswa esibhedlela ngayiswa eNkosi Albert Rich ila ngifike ngavuka khona ngayibuyela futhi ngapheka ngaqhubekela ngadlalela la nayo usekhona la yena esekhona so uthini mayise kubona hayi uyeza mina nje xoxa normally isithulelo what mention le situation lesi story sokuthi ukushayelana wayikhuluma ebantwini bengakhulumi kimi uthi hayi ngiyazi vele ukuthi usazongishaya ngoba unesibhamu kusho yena ethi wena uzoshayela uyasathi isibhamu ukuthi nginaso leso sibhamu ngasithatha sihambise emaphoyiseni ngathi minani vele lento ayina-license izongibophisa manje lento engiyicabangayo lento engaphakathi kumina ngifuna ukuyenza ngumuntu ngoba angeke ngikwazi mina ukuthi ngenze into embi ekubeni ngisenebunzima ngihamba la dlala la bese futhi ngiphinde ngenze faka obunye ubunzima phezulu obunye ubunzima shuthi umqondo awukhulu lapho
So isibhamu leso usitholeka kuphi kanjani? Isibhamu ngasidayiselwa mina umjida East London. Wase East London lo mbhemu lo. Awulokhu ufike naso nje usuke East London? Ya, ngangisuka ngala ngabuya naso ngeza naso. Okuyinani mina Yeah. eMagna. So kwakuyini inhloso yaso? Kuyivikela noma awufuna Ya, ukusebenzisa? ngangitshela ukuthi njengomuntu othi so decided ukuthi unomndeni yabo. Umuntu oqhamukayo ozokona noma ozokwenzana. Akwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyivikele. Ngoba bona bebesebenzisa obhushu ngalabo. So mina ke ngangaba. Kuphethe mina ngibona ukuthi ayikho le. Yakushawa la, ngishawa nginesibhamu. Ngishawa umuntu olifazana ngishawa abanye abantu. Cha abangani bami abangishayi. Ngishawa umuntu olifazana la endlini. Kodwa manje ngiyathula, angibatsheli bayabona kodwa. Bangishiye nginje ngiright. Kodwa bathi wabona kusasa ngathi ngibomuntu. Efuna wangishisa nangamafutha. Wayesazi yena isibhamu sakho? Wayesazi. Ekushaya khona kunjalo. 40 enganandaba le. Kodwa ngathula ngabuya ngathi abona ke mayise nje ayinganganami. So mina ngathi decide ukuthi no man. Ngami ngihlalele kanje ngiphilele kanje. Kodwa ikhona iplan engayenza. Ngathi no man, angizama i-safety vest. Yabo? Yeah. Ikhathi imoto. Yeah. Isikhathi imoto mangithanda belungu njenganamhlanje. Kodwa So njengoba wakhetha iBluff ubunesikhathi esinganani? Unesikhathi esinganani ula iBluff? yo, mhlawumbe ngina 32 manje. Ngisho ula iBluff mina. 32 years. Ngila. Ngihamba phinde ngibuye. Yeah. Bangazi bonke amajidala bonke abangani bami. Abantu abadala hayi abangani. Abantu abanemizi, abanabafazi, abanabazukulu, abanesizukulwane. Bakwazela la iBluff. La eBluff. Wafika kanjani la iBluff? Uma wami wayesebenza lana unoma kitchen. Oh. Onoma kitchen. Kusho ukuthi mina engimncane ekhaya. Yabo. Wawudecide ukuthi lengane ngoba ngeyigcinwe umuntu. Ngebayinakekela. Akazohlala nawe. Mayizohlala nami. Ngaqala ngafunda eBushland. Bushland la. Yeah. Aqede eBushland wangise eDurban Academy. Hayibo, manje uthatha imali ufundisa lezi zikolo bakuyakho. Umlungu ovele wamenzela. Ukuthi ngifunde. Durban Academy wathi uma ngoba mntanami ngoba soqala ukubhema lensango. Nangu bengitshela ngithi bengibhema insango. Wathi angithembi ukuthi umatric uzowenza. Uzophasa. Athi mina hayi asibheke sibone. Wathi umlungu uma wami mina le ndoda ngiyithemba. Ngiyamthemba ufana wami. Ngoba ungathi uyadlula lengane lezi. Angaze ngafeyila esikoleni. So la ngazana. Lento ethi ufail angazi. Uma wami wathi sengibhalile ama essay. Sekuzophuma ama report ephepheni. Ngangilele mina. Uma wami wathatha ibhakede lamanzi. Fuwa ngithela ngalo ngilele embhedeni. Wathi mangithela engabuya usho umqondo ukuthi hey yazi lenze ukuthi ngifeyilile. Ngoba phela isikhathi sokuphuma kwama result. Lenze ukuthi ngifeyilile. Wathi umama mntanami ngicela ungixolele. 3-star exemption. Ngaphumelela ngawe ephepheni. Bali. Wathi uzongithengelani iwash. Wangithabela imbuzi. Wathi lengane ngakhuluma kabi kuyona kodwa ingiphoxile. Engatshela ukuthi hayi ngungqo. Okusho ukuthi khona la ngiyakhona uma wami waphathwa i-breast cancer. Yo. Shona. Ngoba msikibele ngala ngathi phelile uyabuyela ngala ku-second breast. Washona. Umuntu engispende kakhulu isikhathi naye mina ubaba wami angimazi angaze ngambona baba. Bona ngakhulumi nje ngoba angikaze ngambona. Ngeke ngisho ngithi ubaba wami ulubani angikaze empilweni yami baba angimazi ngikaze ngambona. So lo ngazalwa ngina 48 years man. Angikaze ngambona baba. That's why ngithi ngifightele ingane zami ukuthi mazimazi ubaba wazo. Yeah. Because mina angimazi. Ngishiyo baba. Kodwa ke ngasho mina ngathi hayi kulungile. Kulungile. Yeah. Sahlangana nombhemu lokuthi usifiso ncwane. Sincwane naye ushoshoba. Usifiso ncwane bekade usikhotheni. Muphi? Lo mculi. Umculi. Wasemthwalo. Ibhadini. Bewushoshoba shoshoba naye. Ubehlala emgwaqeni naye? Yebo. Hayibo. Wasizomfundisa ithizeni.
Yo ngathi wamthwalisa. Hayibo wathwala futhi. Wathwala mfisha ncwane. Bengangoni ukuthi uJehova wawuthwala lo, wathwala ngangikhona. Kodwa manje babefihlela. Wathwala nawe kwazomnika nje wamthengela imoto ye1,000,000 instead ukuthi anike uma wakhe amnika ngisho uZungu. Hayibo. Anesent. Mawafisa ncane. Sho. Ushoshoba naye uyosikhotheni naye. Siso ncane. Sengibuya kuzo zonke lento. Ufisa mfethu sahlangana naye mfethu. La edrobheni. Ecela ama sausage. Umama wasinika u10 rand. Ufisa mfethu wahlangana nobaba. Lo baba lo wenza lento zakhona libazenzayo. Silala naye usifiso le edrobheni. Aphansi lapha. Yeah. Bleach. What? Fit. Thenge umuntu fiso mina hayibo. Semnandi hamba ngemoto. I-record. Kuthiwa i-company record imthathile. Kalibuze kanjani? Thenge ithi ngiyabona. Awu. Fiso futhi usenomfazi ushadile futhi ngokusheshsha. Kuthiwa senengane futhi kahleni bo. Odfisa uma wakhe ephila ungamniki lutho. Hamba uyothengela umfundisi lo mthakathi imoto ye1,000,000. Othi uma wakhe akazi isenti lakho. Cabanga lokho. Uthi phakama Nkosi yezulu. Uyophakama phi? Sure. Okay, guys. Uyophakama phi lo Nkosi yezulu? Yeah. Ubheda. Ilokhuzi ngizwe uthi ububuye uyiculela ingoma ze-R&B. Ya. Ngiyazithanda. Uyayithanda, uyakwazi ukucula. Ngiyaziwa nala. Uyakwazi ukucula. Starek. Yini kade usahlala ekhaya obungazi ukuthi yithalente lakho nje obukude kenza. Bekuyibhola nokucula. Amantombazane bengawanayo. So uthanda umuphi umhlobo womculo obuthanda kakhulu? R&B. Ngoma ezothanda. Yeah. Ngoba uma wami wayebuka liqala lapha ngalesa sikhathi sasakhulu angithi wazibhala phansi ukuze ufunde. Yeah. Ufunde ithi ikhali ingoma ubufunda la uma wami wayengifundisa kanjalo namhlanje wangishiya nelinye ithalente. Namanje futhi usayishaya yiphi osayikhumbula ama lyrics akho? Hayi ayikuthi ngiyayikhumbula. Yeah. Open Lava, Holland Rich. Awushaya yona. Hayi ngizokushayela. Yeah. Ngizokushayela angisabi mina ngomculo hayi kamyami. Sabi ngomculo. Azisho manje uhlobe ngesimahlazana lapho. Hayi wena nejingi. Mfethu wengihlukwane nalo yona ntombi esengithandana nayo. Penny lover, I'm so on fire. Oh, tell me, baby, could this be true? I can meet something I need. Nights, warm and tender, laying next to you. Girl, I have a feeling one day you'll be mine. I spent all of my life in searching your heart. Something I like to say. Don't you ever take the sweet love away. Ooh, Out there. I don't understand it. All what's come over me. I'm not gonna worry. No, it's not anymore. Cause when a man's in love, all he got, one story. Hayi baba well done. Wena bengikabi yami. Awena la. Awena bengitshela ukuthi mina ngikabi. Yeah. Ekwangcono lengane bayinika ukudla. Ngibona. Yeah, uhlala emgoqweni umthithi. Ushiya umndeni lo yizo. Oh yeah. Bamkhohliwe? Angazi nami ukuthi kanjani. Hey mfethu asivale ne. Angazi, yazi ngicela ukuyivala kanje. Yabona bafethu emhlabeni bafethu ngicela ukuthi bafethu nani nina nisakhula noma nani nemseza kuleyo ndawo leniniza kuyona. Ngicela bafethu ningalithandi ithini. Ungasuki, ungayenzi into ebhedayo ngoba ikusasa namhlanje asilazi ukuthi lisiphatheleni. Bafethu uNkulunkulu unathi, bafethu oma bethu masibazele lento abasizalela yona. Phansi nje kokukhuluma okuningi bafethu uNkulunkulu mangabe nani. Ngoba uma uzozenzela wena ngeke kulunge kufanele ulandele umzali lento akutshele yona. Ungamlandeli umzali wakho
uzobona okwabona uSawuli bahlele besho kanjalo. Bafethu ngiyabonga. Okay, last question. Anything, one thing that you say ongasho ukuthi uyayisola ngayo, any one regret? Mina ngiyasola ngoba ngangithi ngiyamdlalisa uBaby kani ngiyamshaya ngempama wangala. Kodwa usisi wakhe wayethi uyamncenga wangala wathi akazwane nendoda emshayayo. Ngamshaya mina. Ngamshaya mina ngiyavuma ngamshaya. Kodwa ngangatsheli ukuthi sengasehlukwana. Yabo. Kodwa ngaxolisa nakuyena. Kodwa ke akangixolelanga. Okusho ukuthi wayesethole enye into. Yeah, ne? So let's not rely on something that is not gonna worth you. You have to rely on something that is gonna worth you. Yeah. Baba nje. Tak. Baba. Siyaphutha isayivana. Siyabonga.